Magebhula imbizo yesichitho nedliso. Le mbizo isiza kakhulu mangabe unesichitho esakhele ngaphakathi noma ngabe sesimoshekile isikhumba sakho asisabukeki. Iyasiza ukuthi sibuyele esimeni nedliso lingaphakathi iyalishisa liphele. Le mbizo isirecommendwe abantu abaningi abanezifo ezakhele ngaphakathi noma ngabe sekusele izinsuku uyohlinzwa isicubu sakho somzimba zitholele uMagebhula uzosishisela yona leyo nto ungabe usayo kuyohlinzwa. Zonke izifo ezakhele ngaphakathi iyasiqeda nya ngoba ngisho isilumo wothi bye bye kuso. Uma uyawudinga uMagebhula bayatholakala ku-071 969 2549 noma ku-081 720 2707 noma ku-1 Ilof opposite Faraday Multi-Market Yellow Building. Kanti they also do consultation. UDr Mpilo yabezizwe zigode wothi zigode.